sishumayela asiboasti, asiqhomeli muntu, asizama ukuzenza isonto elingcono. Haleluya. Namhlanje kuseni ngaphambi kokuthi siphume size la, sithole umlayezo encwadini yabaseRoma isahluko sika-10 elithi izwi likaNkulunkulu bayokuzwa njani bengashunyayezwanga. Asizanga la ngoba siyisonto elikwazi ukushumayela ngcono. Uthi uPaul kuleli verse kuchapter 9 verse 16 uthi njengoba ngishumayela ayisiwukuthi ngiyaboaster. Yes, amen. We are not boasting. Hallelujah. Hallelujah. Asizikhakhazisi, asithi yithi bandlela ingcono, kodwa sinyaselekile, siphoqelekile ukushumayela ivangeli. Haleluya. Akusizi sikhale ngenyawupe sizivalele endlini zamasonto, sikhala ngobugebengu sizivalele endlini zamasonto, sikhala ngobuthakathi sizivalele endlini zamasonto, sishumayezana sodwa. Uthi uJesu makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu. Ngamanye amagama, abantu abaphethe amathoshi yithi, sikhanyisa la kumnyama khona. Manje namhlanje abazalwane abakhanyisi la kumnyama khona, baphandlana bodwa, baphandlana bodwa. Omunye ukhanyisa omunye, nomunye akhanyisa omunye. Haleluya. Abantu abangaphumeli ngaphandle, uJesu zange athi wozani nihlale phansi, uthi hambani nenze izizwe abafundi. Sithunywe kubantu esebaphele ithemba, sithunywe kubantu abasebadubile, abasafuni nokuya esontweni. Size kubo. Akusiyithi esaya ezulwini, kodwa uNkulunkulu wathumela uJesu emhlabeni. Haleluya. Senza lokho namhlanje. Haleluya. Asizanga ngoba sikwazi ukushumayela, kodwa size njengeyithunywa zokusasho ukuthi uJesu uyanidinga, uJesu uyanifuna. Haleluya. uJesu kwamele indawo isekhona, athi umhlabeleli ngena nawe, indawo isekhona. Hallelujah. Haleluya. Buyela mama, funda kahle futhi, qalela le verse ekuqaleni. Ya. Nokho nangichumayela ivangeli. Yabona, nokho njengoba nangishumayela ivangeli, funda. Angikwazi ukuzikhakhazisa ngombana ngikatelelekile bona ngichumayele. I cannot boast. Ngeke ngizikhakhazise ngoba ngikatelelekile. Wezwa iNdebele lithi ngikatelelekile, lisho ukuthi ngiphoqelekile, nginyazelekile, ngicindezelekile ukushumayela ivangeli. Haleluya. Sila for lokho, sila i-section B for lokho. Haleluya. Ukushumayela, sicindelezekile, asikhona ukuhlala esontweni, siyaphuma esontweni. Hallelujah. Qhubeka, funda mama. Nakube ngichumayela ngokuzithandela kwami, nginomvuzo. Haleluya. Shumayela umathanda. Athi uPaul ngesinye isikhathi bakhona abanye abashumayela izisu zabo. Haleluya. Amen. Thengisela abantu amanzi. Hey. Haleluya. Hallelujah. Fundisa obonwa nge-1005. Hallelujah. Nginamehlo mara ngizokubona nge-1005. Haleluya. Hallelujah. Asishumayeli ngokuthanda kwethu, kodwa sithunyiwe. Hallelujah. I pray to God ukuthi ungafi ungakasenzi isinqumo noJesu. Ungalingi ufe. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Hallelujah. Funda mama uqedelele ivesi lami. Nakube angikwenzi ngokuzithandela. Yeah. Kutsho bona ngiphetha lokho engiphathisiweyo. Qhubeka. Aloke umvuzo wami uyini na? Yeah. Sengilokhu kokuthi ekuchumayeleni ivangeli. Yes. Ngilichumayela simahla. Simahla. Alokho angisebenzisi ilungelo lami ekuchumayeleni. Shumayela sinjani bazalwane? Simahla. Simahla. Eh. Size ngepetrol. Hallelujah. Lokuletha ivangeli las. Simahla. Hallelujah. Hallelujah. Sitshiswa ilanga namhlanje iSunday. Kunokuthi sihlalele ukudla iSunday inkosi sithi qalwe enkonzweni. Shumayele simahla. Eh. Shumayele kusho ivoice. Hallelujah. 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 Shumaye uspend isikhathi sakho lekhathi abantu babukela ibhola thina size la sishumayela ivangeli. Simahla. Hey. Silishumayele njani? Simahla. Thani mahala. Silishumayele njani? Mahala. Hallelujah. Shumayela ivangeli mahala. Ngoba uJesu naye wasipha ivangeli. Jesu wehla ezulwini wathunyelwa uyise uNkulunkulu walenga entabeni iGolgotha abafundi bebalekile bonke abantu beba esele yedwa uJesu waze wamemeza ethi Eloi Eloi lama sabachthani konke wokwenza mahala wakwenza mahala haleluya qedelela ivesi mama Ngalokho angisebenzisi ilungelo lami ekulichumayeleni. Yes, qhubeka. Ngitsho ngombana nanyana ngikhululekile. Yeah. Begothi ngingasikhoboka lomuntu ngazenza ikhoboka labo bonke. Yeah. Ukuze ngizuze abanengi. Amen. Uvesi bani lo mfundayo? Uvesi 19. Haleluya. Haleluya. Funa ubuyele ku-16. Kunamazwi engiwathandayo. I think wafundile athi woe to me if I do not preach the gospel. Ufuna ukuyizwa ngesikhethu ukuthi ithini orithi baba be 16. Yeah. Nokho nangichumayela ivangeli. Yeah. Angikwazi ukuzikhakhazisa. Yeah. Ngombana ngikatelelekile bona ngichumayele. Yeah. Maye. Yeah. Ngalila indebele. Athi maye. Kwenza njani indebele lila sizwe? Maye, Mina nakube angichumayeli ivangeli. Niyezwa bazalwane. Ungagcini ngokuthi usindisiwe sowumzalwane uhlale maye uma ungashumayeli ivangeli. We are all bound, we are all forced kushumayela ivangeli. Awudingeki uye eBible school ukuze ushumayele ivangeli. Hallelujah. Umfazi waseSamaria bamtshela indaba zakhe, hey uJesu wamhlakaza. Wamhlakaza. Eh, Yazi uJesu uhlakaniphile. Wamngenela wamngenela ingathi ngiyambona nakafika kuJesu ingathi uyamondela afika kuJesu amaphambi athi uJesu athi ngicela ungiphuzise amanzi athi hayi hayi asiphuzisani thina Hallelujah. haleluya Amen. praise the name of Jesus Hallelujah. uJesu uyamtshela uJesu uyamtshela uthi ukube bowazi isipho sikaThixo nokuthi ubani athi kuwe ngiphuzise wena ongabe ucela kuye mani Hey. haleluya Hallelujah. ah bazalwane uJesu Hallelujah. ithi iBhayibheli lamazwi amletha into order lamazwi amswaya amletha into order ugcine sekathi ngicela ungiphuzise nami lawo manzi haleluya azabe zimbambile bhuti Jesu wathi ubiza indoda yakho wabona ukuthi nangathi kuyomlanda uzomtshela ukuthi akusindoda yakho wathi hayi anginayo wathi ya usho kahle ukuthi awunayo ngoba nale uhlezi nayo manje akusindoda yakho haleluya umfazi weSamaria ubengazi next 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 uJesu wamtshela indaba iBhayibheli lithi there and then wagijima same time wathi wozani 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 ningibonise, akusuye yini lo ongitshela indaba zami? Haleluya! Yabona inkinga yabantu banamhlanje, abafuni ukutshelwa indaba zabo. Haleluya! Timruti nabulela kanna, uruti nabulela kanna, ibulele ngobani? Haleluya! Praise the name of Jesus. Wathi wozani nizobona umuntu ongitshela indaba zami. Yazi lithini iBhayibheli? Lithi Samaria lonke leza kuJesu. Lithi azange basakholwa ile nto abayitshela ilo mfazi, bakholwa uJesu. Iperiod esiphila kuyo mntanami, iperiod yokutshela abantu ukuthi wozani. Hallelujah. Period yokutshela abantu ukuthini bazalwane? Wozani. Hallelujah. Hallelujah. Sithi wozani. Jesus. Woza kungeza kuJesu. Hallelujah. Ngeza kuJesu. Hallelujah. Hallelujah. Yazi ngeza kuJesu. Ngibonga ukuthi ngashiwa abazali sengikholwa. Hallelujah. Ngaba intandane sengikholwa. Angazi ukuthi ukuba abazali bami bangishiya ngingakakholwa ngangiyoba yini. UJesu waba ubaba wami. UJesu waba yikho konke kwami. Wangithwala uJesu. Hallelujah. Haleluya. Woe uthi maye mangalishumayela ivangeli. Woe unto me if I do not preach. Sizogeza izandla. Hallelujah. Phakathi wala emabhi. Hey. Naye wonke lokufikelela lomsindo kuye. Jesus. Sizogeza izandla. Haleluya. Hallelujah. Awunalo izaba lokufika kuThixo uthi mina ngizwanga, uzothi usasho ulikhumbule lelanga esasishiswa ilanga ngalo, amagazebo aphephulwa umoya, uthi ya nami ngangikhona, angina chance. Jesus. Ngaqhomela uNkulunkulu. Haleluya. Ngaqhomela umuntu ongaqhonyelwa. Haleluya. Thank you family. May the Lord bless you. Hallelujah. Elithi izwi likaNkulunkulu. Somebody uliquotile kuMatthew 11:28. Uthi uJesu zanini kimi. Zanini kimi. Hallelujah. Nina nonke nikhathele nenisindwayo. uJesu uyaphumuzana. Hallelujah. Uyabona khona ukuthwala kukayi2. Hallelujah. Ungambona umuntu athwele enhloko, ukulula ukumthwesulula. Hallelujah. Kodwa kunabantu abathwele kanzima, bathwele ngeinhliziyo. Yibo laba abagcina beyiphanyeka, yibo laba abagcina beyidubula, yibo laba abagcina bayiphonse ematrainini. Yini indaba? Inhliziyo yadisibezeka, inhliziyo ithwele nzima. Haleluya. Wathe utshela lo muntu akanasisombululo, utshela lo akanasisombululo, ukhona uJesu othi zanini kimi. Nami ngeza kuJesu, Jesu wanginikeza ukuthula. Haleluya. Angenakuthula nangibona umuntu angibheka, ngilwele nedi ukuthi ungibhekani. Haleluya. Ngoba ngenakuthula. Kodwa mhla uJesu efika waletha ukwaneliseka empilweni yami. uNkulunkulu uxoxe nathi ihlobo zami ezithandekayo. Isikhathi sokuhlala esontweni isiphelile. Kodwa isikhathi manje sokuthi siphume siye ngaphandle. Abantu sathane abhiza abavithiza abeze emasontweni. They don't. Noma sithi siyabamema, they don't come. Abezi. Hallelujah. So siyakibo. Sezenjani bazalwane? Siyakibo. Hallelujah. Siyakibo. Siyobatshela uJesu uyangidinga. Hallelujah. Hallelujah. Lithi iBhayibheli encwadini kaEzekiel chapter 3, lithi indodana yomuntu, uma ngikutshela ukuthi tshela omubi ukuthi mubi, uma umtshela aqinise intamo, uma efa igazi lakhe liyobizwa phezu kwakhe. Hallelujah. Haleluya. Sila namhlanje kuzogeza izandla, sila ukuzonitshela ukhona uJesu. Asikhulumi ngesonto, wonke umuntu unesonto bazalwane, akunamuntu onganasonto. Everybody, everybody unesonto, kodwa sizokhuluma ngoJesu. Nami uJesu wangithola ngisonta. Haleluya. Wafika uJesu kwaba nomehluko omangalisayo. Namhlanje uJesu has got a wonderful miracle for you yokuthi impilo yakho ishintshe. Haleluya. Kudala ugabha upeyita ufutha. Cabanga ukuthi uzoletha umehluko empilweni. Haleluya. Bathi abantu abama behlabelela. Haleluya. Bathi othintwe nguye akasoze afane. Haleluya. Ubefika ethinta impilo yakho, impilo iyahluka. Haleluya. Hallelujah. Sithatha ithuba manje lokuthandaza. Angazi ukuthi ubani okhona phakathi kwethu. Mhlawumbe uyangizwa usendlini. Uqale ngokunyanya mawuzwa kuduma igubhu ngaphandle kodwa ugcine sewulalela. Mhlawumbe uqobe efestereni noma ubukele emnyango. Manje ithuba lakho siyakumema. Sithi woza kuJesu. Kungenzeka unayo inkonzo kodwa sekuthulile akusathandazeki haleluya akusekho uthando lokumthanda uNkulunkulu namhlanje usuku lwemvuselelo ngomhla ka-3 kuMarch haleluya ngomhla ka-3 kunyanga yes-3 haleluya inyanga ye-Good Friday uNkulunkulu ufuna ukukuvusa uNkulunkulu ufuna ukwenza umsebenzi empilweni yakho. Want to thank everyone. Sifuna ubonga wonke umuntu obekhona waba yisethameli, bomama, bobaba, bogogo, abomkhulu, abodadewethu, abafowethu, thank you for coming. Nenze kahle kakhulu. Hallelujah. Gama lenkosi malibongwe. I'm about to pray. Mhlawumbe ngaba khona oyedwa othi baba uJele ngicela uthandaze nami. I want to promise you, Bible lithi uNkulunkulu akuyena indodana yomuntu ukuthi angaqamba amanga. Akayena umuntu ukuthi angaguqula umqondo. Hallelujah. God is the God of his word. Konke akushilo kungu yes and amen. Uthi Paul, all God's promises are yes and amen. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Siyathandaza. Akekho ufuna ngithandaze naye. Phakamise nje isandla sakho uzothandaza nawe. Ungabi namahloni, ungasabi next. Langelihle leli. You'll never know. Angeke wazi ukuthi kusasa kwenzekani ngempilo yakho. Hallelujah. Funa ukuthandaza nawe namhlanje. Want to introduce you to Jesus. Funa ukutshela uJesu ngawe namhlanje. Thi Nkosi nangu uthi usondela kuwe. Nangu uthi uzinikela kuwe. Hallelujah. Unye nje wena okufuneka ukubheke umehluko oyoba khona empilweni yakho. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Akekho ofuna sithandaze naye. Phakamise nje isandla sakho. Wherever la ukhona. Hallelujah. Praise you. Bless you my brother. Akekho omunye yini. Bless you. Bless you. Bless you mntanami. Hallelujah. Akekho wesine. Hallelujah. Bathi nami ngifuna ukuthandazelwa. Ngake ngaba umzalwane, ngake ngakhonza, ngake ngasindiswa ngenxa yobude bendlela, ngagcina ngibeke phansi. Lalela, our God is the God of another chance. Hallelujah. Hallelujah. Cela nisondele nje bantu abami ngizonibeka izandla. Sondelani ngizonibeka izandla. Asha sibancedeni nje beze sobabeka izandla. Hallelujah. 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 Iza mntanami ungasabi. Just come. Just come. Amen. Hallelujah. Woza woza sisi. Woza sithandaze nawe. Woza sithandaze nawe. Hallelujah. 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 Siyathandaza. Nkosi Baba Phila. Nkosi Baba Phila. Hallelujah. Hallelujah. Silinde wena. Silinde wena. Ukuthi woza sithandaze nawe. Thank you Jesus. Bafowethu, thank you for coming. Ngiyazi amahloni kangakanani emini nje wonke umuntu abukele ukuthi wena uze wonke umuntu abukele. Hallelujah. But you came. Hallelujah. Ngifuna sisho lamazwi emva kwami as we pray. Asithi uNkulunkulu Baba, ngiza kuwe ngegama lika Jesu. Ngizwile izwi lakho, ngiyalamukela ngenhliziyo yami, ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uJesu inkosi nomsindisi. Sindisa impilo yami, ungenze isidalo esisha. Ngiyabonga uNkulunkulu ngokungipha lethuba ngoJesu, amen. Jesu, amen. Hallelujah. Sahlabelela, ngicela the servants of God asibabeke nje izandla quick quick, baba.